hello. Ngithi hello. Lalela-ke before ukhuluma iy'ndaba ey'ningi. Lalela, uyabona ngicela ukuthi uqale ungifonele ungitshele ukuthi uzofona, ungavele ufone, ungashongo ukuthi uzofona, uyangizwa? Ngithi qala ufone ungifonele ungitshele ukuthi uzofona, ungavele ufone ungashongo ukuthi uzofona. Ngoba mina angizwani naleyo nto leyo, ya. Ya, uvaleke bese ufona ungitshele ukuthi uzofona. Uzobe usuyaphinda uyavala-ke mase ufonile wangitshela ukuthi uzofona. Uvaleke bese ufona kabusha usufonela into esiliyazi. Angithi uyabona nasemahhovisi lawa amakhulu, mawuya khona kudingeka ukuthi wenze i-disappointment, kushiwo kanjalo ngesingisi angithi ngasifunda kwa-helicopter. Kumele wenze i-disappointment, ungavele ufike nje ngaphandle kwe-disappointment, ya. Awenze njalo-ke, qala manje ufone vala-ke bese uyangifonela ungitshela ukuthi uzofona. Ukuze ungazukuba nenkinga, uyabona? Good bye, ya.